Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lwethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje. Whilst in custody at Durban Central Police Station, I was removed and taken to a place which is unknown to me. At this place, I was assaulted and forced to confess to the murder of AKA. Namhlanje inkantolo yemantshi yaseThekwini ilalele isicelo sebheyili sabasolwa abathathu kwabahlanu eceleni lokubulala uKenan aka Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Mutswane. Our democratic government is irrevocably committed to respect, to protect, to promote and to fulfill the rights of our constitution. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika inomthetho sisekelo oqinile ogcizelela kakhulu ukuhlonishwa kwamalungelo abantu. Umengameli bekhuluma engqungqutheleni yokubungaza iminyaka engama-30 yenkululeko eBoksburg. Omunye wabasolwa abahlanu bafaka isicelo sebheyili ecaleni lokubulawa komculo hip hop uKenan aka Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Mutswane utshele inkantolo yemantshi yaseThekwini ukuthi washawa ukuze avume icala futhi ngaphe kwalokho ukuboshwa kwakhe kwakungekho emthethweni. Kufundwa isitatimende sesicelo sebheyili somsolwa wesibili uLindani Ndimande. Inkantolo yemantshi yaseThekwini izwe ukuthi lo msolwa uyawaphika amacala athweswe wona kanti uthi nokuboshwa kwakhe kwakungekho emthethweni. This is an application for my immediate release on the basis of unlawful arrest, alternatively my release on bail, pending finalization of my trial, whether in the regional court or any other forum as the case may be. Undimande waboshwa inxanxathela yezitolo eMaponya ngomfumfu nyakenye kanti emveni kwalokho wabe sesiwa eThekwini nokuyilapho ethi watitinywa ukuze avume icala. Whilst in custody at Durban Central Police Station, I was removed and taken to a place which is unknown to me. At this place, I was assaulted and forced to confess to the murder of AKA or disclose who were the people involved. I again denied having any involvement or any knowledge thereof. Ucele inkantolo ukuthi isivume isicelo sebheyili sakhe kwazise uyena yedwa onakekela umndeni. I submit that if I'm not released on bail and allowed to resume my employment, my family would suffer financially. I've lived at the Empangeni area at my place of residence all my life. My family is well known as a prominent and operating minibuses. Icala liyaqhubeka njengoba kulindeleke ukuthi kulalelwe isicelo sebheyili somsolwa wesine. Inkantolo yemantshi yaseFrendenburg ilihlehlisele umhlazi ngama-25 kuNdasa icala lomsolwa wesine eceleni lokunyamalala kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha uJocelyn Smith eSaldanha Bay. Ngokusho kwamaphoyisa lo wesifazane ezimkhalele izolo. I'm just happy that there's a fourth person that's arrested, but we want feedback from the police. We know it's a sensitive case, but the community feels that we want feedback to tell us what is happening. Because I heard now inside that Rens made a confession. But if we can hear it from the police, we as a community will be satisfied. We are not looking anymore because we don't know where to search anymore, because we searched the whole day as well, and people being arrested, 4 people, but no trace of the child. What is the answers? Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika inomthetho sisekelo oqinile ogcizelela kakhulu ukuhlonishwa kwamalungelo abantu. Umengameli bethula inkulumo yakhe ekseni namhlanje engqungqutheleni ehlelwe ihhovisi lomnyango wezobulungiswa njengoba libungaza iminyaka engama-30 selokhu kwashicilelwa usomqulu womthetho sisekelo waseNingizimu Afrika. Lo mhlangano wensuku ezintathu uyaqhubeka eBoksburg. Inhloso enkulu yale ngqungquthela kuhloswe ngayo ukubukeza ibanga eselihanjwe uhulumeni ngokubhekelelwa kwamalungelo abantu ngokweminxa eyahlukene okufana namalungelo ezokulingana ngokwesimo somnotho nemisebenzi kanjalo nokuqiniswa kwelungelo lokuvikelwa ikakhulukazi kwabesifazane. Umengameli Ramaphosa uthi uhulumeni wentando yeningi sewushicilele imithetho eminingi ehambisana nokuvikela amalungelo abantu ngokulandela umthetho sisekelo. Our democratic government is irrevocably committed to respect, to protect,
to promote and to fulfill the rights of our Constitution. It is a joy to us that we have a judiciary that is irrevocably committed to defend, to protect the basic human rights of our people. INingizimu Afrika ilangazelele nokuthi namalungelo abantu basemazweni afana lasePalestina kubalekile ukuthi kukhuthazwe ukuvikelwa kwelungelo labo njengoba libhekene nempi nelakwa-Israel. We felt as South Africa duty bound to support the cause of the Palestinians in their quest not only for nationhood, but also to have their basic human rights protected, respected and advanced. NgoLwesine iNingizimu Afrika izobungaza usuku lwamalungelo abantu. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iqembu elibusayo lifundile emaphutheni alo futhi lizokwenza kangcono uma iNingizimu Afrika ingaphinde ilinike linyithuba. uRamaphosa bekhuluma emkhankasweni wokhetho eMzumbe eningizimu yesifundazwe eKwaZulu-Natal. uRamaphosa uqale enxanxatheleni yezitolo eShelley Center lapho emukelwe khona wabe seqala uhambo lwakhe lokungena umuzi ngomuzi ekhankasa kuWard 10. Izakhamuzi zikhulume ngezinkinga ezibhekene nazo. Inkinga umphakathi onazo amanzi nogesi kodwa sinethemba ukuthi kuzolunga. Isho sibhekene nayo kakhulu in le community esikuyona indaba ye-GBV iphezulu kakhulu. Njengoba upresident ela namhlanje we are hoping ukuthi uzofaka more budget kuma programs that are dealing with the-GBV and women empowerment as a whole. uRamaphosa uthi nethemba lokuthi ukhongolose uzokwenza kahle okhethweni oluzayo yize ubhekene nezingqinamba ezehlukene. Leaders here in this area, in the region, have been doing an extremely good job, not only leading up to the elections now, but historically interacting with our people. Wherever I've been in the various houses, they know them, they know the councillor, they know the leadership. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile nalo liphothula omunye umkhankaso ngempela sonto eBujunala eNorthwest. Lolu hambo luyingxenye yomkhankaso wokhetho lwangoNhlaba. uMashatile uhambile isonto eAMEL seMuhwa seduze kwaseSun City ngenhloso yokuxoxisana nezakhamuzi. Uthi bafuna ukuthuthukisa indlela abahambisa ngayo izidingo zomphakathi. We know that you have access to electricity but there's load shedding. So hard lukiseng load shedding. You have access to water even in rural areas, but sometimes there's a problem of water because the pipes need to be fixed. uMashatile uphinde wagcizelela ubumqoka bokuthi izakhamuzi ziphume ngobuningi bazo ukuyovota ngosuku lokhetho. Umholi we-EFF uJulius Malema usegxeke isimo somasipala eFree State ngesikhathi iqembu lethula imiqulu yezethembiso zokhetho esifundazweni esikhungweni Zamdela eSasolburg. uMalema uphinde wagxeka undunankulu uMxolisi Dukwana emsola ngokwehluleka ukuthuthukisa umasipala ngesikhathi esengamele umnyango wokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu. Isimo somasipala asisihle kakhulu nokungagcini izimfanelo ezifanele. Lezi ngezinye zezinto umholi we-EFF uJulius Malema akhulume ngazo ngesikhathi ethula umqulu wezethembiso zokhetho esifundazweni. uMalema ke uthi omasipala abaningi basahluleka ukusebenzisa ngendlela imali. Uthi konke lokhu kwenzeka ngaphansi kukandunankulu uMxolisi Dukwana ngesikhathi sabhekele omasipala. Not one municipality is clean. There is no municipality where you can say, I'm so proud of this municipality in Free State. Not one. Today, Dukwana, who collapsed the municipalities of Free State, got a promotion and they made him the premier. uMalema ke unxuse izakhamuzi zaseZamdela ukuba zivotele iEFF okhethweni oluzayo. We need you this time not to vote with your heart but vote with your brain. Oscar, hey, retwa khole le Mandela, hey Mandela ke motho wa rona.
uMalema-ke utshele izihlelo ukuthi i-EFF isikulungele iphatha iFree State ithuthukise abantu. Mbukeli sathi qu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Inkinga esinayo lana sinenkinga yomphakathi ongasalawuleki njengamanje ngenxa yesimo sendawo ohlala ngaphansi kwayo noma uthi uyibheka nje akusiyo indawo engahlala abantu. Bekuvalwa imigwaqo N1 kanye no N12 ngesikhathi kutholana phezulu izakhamuzi sehostela lase Diepkloof namaphoyisa. Lezi zakhamuzi zikhala ngesimo esingagculisi sendawo ezihlala kuyo. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena mbukeni oludabeni oluhambe phambili besibike ukuthi namhlanje inkantolo yemantshi yaseThekwini ilalele isicelo sebheyili sabasolwa abathathu kwabahlanu eceleni lokubulala uKenan aka Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Muswane. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Imantshi uVivian Cronje ifunde istatimende okuthiwa senziwa umsolo wesibili uBongantanzi sokuvuma ukubandakanyeka ekubulaweni kaSenzo Meyiwa. Imantshi uCronje ufakaza umbuso kuleli cala eliqhubekayo enkantolo ephakeme ePitoli. Kule statimende okuthiwa senziwa uBongantanzi, imantshi uCronje ithi abasolwa abaxhumana nowabe eyintombi kaSenzo Meyiwa uKelly Khumalo ngaphambi kokunikela endaweni yesigameko. Karos and Ntokoziseni Mapisa then called Kelly Khumalo. They told her that they were all right. We all then left in the Polo Vivo. Kwalokhu ke nangalesikhathi sekudutshulwa uMeyiwa likhona iqhaza elabanjwa uKelly Khumalo. Senzo took a chair and hit Karos with it. It appeared as if he wanted to prevent Karos from taking whatever he wanted to take from wherever he was opening. Kelly Khumalo was the one who directed Karos where the thing was, which he wanted to take. During the scuffle, Karos fired 2 shots. I did not see where Senzo was hit. Kanti wacela nokuthi avikelwe kwabe ebambisene nabo ngoba bamsabisa ngokumbulala naye uma engase adalule lesigameko. I believe I need to be protected from a group of people who I was with when this whole thing was committed. I was already pointed with a finger as a warning. Ilicala ke liyaqhubeka njengoba imantshi uCronje isiphendula ke imibuzo yabameli babamangalelwa. I-ANC izonikela enkantolo yezokhetho kusasa iyophikisana nesinqumo sekhomishana yezokhetho i-IEC sokubhalisa iqembu lezombusazwe elisha umkhonto wesizwe. Uma i-ANC iphumelela lokho kuyosho ukuthi i-MK ngeke ibe ingxenye yokhetho likazwelonke kulonyaka. I-ANC ifuna ukubhaliswa kweqembu lezombusazwe elisha i-MK kuhlonzwe njengokungekho emthethweni. Iqembu elibusayo lithi iphini lenhloko yekhomishana yezokhetho ayizange ilandele imigudu efanele ngesikhathi yamukela isicelo se-MK ebesikade sichithiwe ngaphambilini. Umhlaziyi wezomthetho uBenedict Phiri uthi leli cala lizonikeza i-ANC inkinga. In turns to the merits of the review, the IEC explains that it utilizes this process for practically, any political party that seeks to be registered whose application is not entirely compliant but is substantially compliant. And it gives effect to substance over form in this particular instance, and those applications are improved, and they are improved on the basis that it is giving effect to the right to form a political party in the country. Inhloko yekhomishana yezokhetho ithi konke sekusezandleni zenkantolo. We are in the hands of the courts. We have said all that we needed to say in terms of our filing in the court. Uma i-ANC iphumelela kuleli cala izoqeda nyanga amaphupho e-MK yokungenelela ukhetho lukazwelonke nokuyinto okubukeka i-MK ingeke yamukele kalula. Remove MK on the ballot, remove Zuma on the ballot. There won't be elections in this country.
iNingizimu Afrika ilungiselela ukusingatha ukhetho olushube kakhulu ngoNhlaba wakulonyaka. Abantu abahlala ehostela lase-Diepkloof eSoweto bebevala umgwaqo onguthela wayeka u-N1 no-N12 ngamathaya avuthayo namatshe bekhala ngezindlu kanye nesimo sezindlu zangasese abathi azikho esimeni esifanele. Ubuholi bomphakathi ehostela buthi buzamile ukuxhumana nehhovisi likaNdunankulu kanye nemeya yaseGoli kodwa bakayitholi impendulo. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli SABC uKelvin Dludla elokhu ilandela lolu daba. La ngaphandle ke kwenye yezindlu zase-Diepkloof khona la ehostela kukhona ke abantu ke abahlala ngaphakathi kulezi zindlu asebephawulileke betshele SABC ukuthi ke abeneme ngendlela isimo esiyo kodwa ke angeke ngize ngibakhulumele ngoba bakhona lapha eduze kwami siyakubingelela sikwamukele eindabeni ze-SABC sizwile ukuthi ke qubuka idube lapha amaphoyisa avuka nje bomvu ngoba umphakathi ufuna ukuhlinzekwa ngezidingo nqangi manje sike sabona futhi kuvalwe nemigwaqo ngamathaya avuthayo sicela usichazele kabandla ukuthi kahle yini lene nilwelayo nifunani kwenze njani Umphakathi wase-Diepkloof hostel sikhathazekile ngokungatholi idingo nqangi zethu ngaleso sikhathi masithi siyabheka imali entela imali yethu akumelanga siyincenge imali yethu kubabhanyaza ubabhanyaza sesemncenge kakhulu bhuti wami simncenge from last year akafiki kithi izindlu ziyawa ama-toilet bucket steam sithola izifo sinama infections singabantu besifazane lahlala nezingane ibhlungu nje into eyenzeka la la ngaphakathi lahlala khona ama-toilet awekho right at least kube khona ama-toilet maybe aflashayo because sonke sisebenzisa i-toilet elilodwa thola ukuthi lingcolile kumele siphinde futhi sisebenzise lelo toilet ngoba ubona izindlu zibhidlikile abantu bayazama ukupesha but siphinde futhi zidilike iyo nje into esihluphayo nala ngaphakathi njengoba uyizweleke mbukeli usekhaya laba bengikhuluma nabo abantu abahlala lapha kuleli hostela lase-Diepkloof bakhala nje ngokuthi uhulumeni akabahlinzeki ngezidingo bakhala ngokuthi sekunesikhathi bezama ukuthi baxhumane noNdunankulu noma ehhovisi likaNdunankulu wakulesi sifundazwe uPanyaza Lesufi ukuze akwazi ukuzobaxazululela lenkinga ababhekene nayo kodwa bathi ke lokhu ke akutheli ithelo yingakho ke sebeze banquma ukuthi ke bangene emgwaqeni ukuze uhulumeni ezokwazi ukubalekelela nguKalvin wakadludla eindabeni ze-SABC ngila eDiepkloof hostel eGoli. I-ANC kwaZulu Natal isola i-IFP ngokuhlaselwa kwamalunga ayo ayishumi nomuvo ngesikhathi kubungazwa iminyaka eyikhulu yesilo uDini Zulu kacetshwayo kwaceza ngaphandle kwaSolundi ngomgqibelo. Unobhala weSANCO uKwaZulu Natal uSizwe Cele unxusa ukubekezelelana phakathi kosombusazwe esifundazweni. As SANCO in KwaZulu-Natal, we are highly perturbed by this violence which we have witnessed during the weekend. Of course, it shows highest levels of political tolerance, and we believe that it was unnecessary. It should not have happened. And why calling for calm in the province of KwaZulu-Natal, this violence has undermined such a very important historical event, which was very successful, the commemoration of King Zulu. So we are calling for law enforcement agencies to play their role in terms of ensuring that the perpetrators of this unwarranted violence are put behind bars. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mlalisi sibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.